akuningi enyangeni ey'ntathu ey'dlule wangicela uNabezithi wasemaqatha ukuthi ngifike ngizobona. Sase siyahamba-ke sasibona isimo lesakhuluma ngaso samathoyilethi ukuthi akusona isimo ongalilela abantu abayithandayo nabazele uduzweni kusele. Ukhona okuncane esesikwazi ukuthi silungise osekukhona, hhayi esisayofuna. Sekusele ukuthi siqale umsebenzi usuka kuwona benjengamanje-ke phambili. Sibengemali Nabezithi u-7 million esikwazi ukusiyithola sibe siqala umsebenzi. Wonke umsebenzi futhi nemali efanele ku-40 million, kodwa-ke sokuthi siqeda kuye kusuke kukhulu umehluko usibonakala. Sibonge kakhulu. Hallelujah.